Ngithanda ukukhuluma nge-hemodialysis namusha. I-hemodialysis inqubo. Ngamazwi alula kakhulu, ungathi inqubo yokuhlanzwa kwegazi. Kusuka ezintweni eziqoqekayo ezigulini zesifo sezinso. Ukwehluleka kwezinso noma i-urea, i-creatinine, i-potassium, ne-hydrogen. Lezi zinto ezingcwabelene zikhishwa noma zihwetshwe kusetshenziswa i-hemodialysis apparatus. Uma sithi i-hemodialysis apparatus, sisho ukusetshenziswa kwedivayisi ebizwa ngokuthi i-dialyzer. Futhi ngakho-ke lezi zinto ezinobuthi okuthi lapho zivaleleke emzimbeni zingabangela izimpawu ezingathi ziyasuswa ku-dialysis. Futhi kufanele kwenziwe ngezikhathi ezithile. Kufanele kwenziwe kahle kabili ngesonto. Akukho ukwehlisa izinga. Ngokuvamile, umphumela muhle kakhulu. Iningi leziguli lenza kahle ku-hemodialysis. Ikhwalithi yokuphila, isifiso sokudla, umuzwa wokuphila kahle, ukuhamba, konke kugcinwa kahle. Futhi kukhona okunye okuhlukile kwe-hemodialysis esikubiza ngokuthi ukwelashwa okunensayo okuqhubekayo, okuyi-cut, ukwelapha okuqhubekayo kokubuyisela izinso. Lokhu akwenziwanga isiguli esijwayelekile. Lokhu kugcinelwe kubekelwe lezo ziguli ezine-hemodynamic instability, njengalezo ziguli ezinegazi eliphansi, ezise-etro. Sisebenzisa amadivayisi akhethekile, futhi lokhu kutholakale kuyasebenza kakhulu kulesi simo.